khona igama elithi kubambe ezingelayo. Okay. Mangakunikeza umuthi wenhlanhla mina ngithi sikhanyisela inhlanhla nje. Uma usuyalala endlini umboze ngengubo, uthi imali ezaqhamukapi. Okay. Ngoba mina fanele ngikunika into ezokwazi ukuqhamuka othi mawuvela phambi kwabantu. Lezi zinto siyazikhulumisa baba. Uyabona simasakho umachanda imali, sofaka amafutha khona engiwasho uma sithaka nje imithi yakhona. Siyahlakanipha kakhulu. Sithatha yonke imimoya. Kodwa ekunyatheleyo bani abantu. Enyathe abantu. La kade kunyathela khona abantu kunemimoya esisebenzisayo. Size sisebenzise ngisho amaphepha asebhenki emayephuma lapha eziliphu. Yes. Yezwa ke bakuthakwa. Kusha kwinto emali la. Kungene nemali phakathi. Okay. Manje ngingangikusake lokho ukuthi ngingakuthandi lokho ukuthi kufike umuntu kumina athi emkhulu kuyabona ke manje seziyakhaya into zami ngiyabona nginenhlanhla sindlele nje makumuntu wesifazana athi bayangishayela benzani ngoba phela inhlanhla siyibona lapho ngokukhulunyiswa mawumuntu wesifazana kufana nomuntu wesilisa nje mabe usho uyancokola kuba ngathi kuba ngcinywana usuke lapho sesibona ukuthi sengakunika into esonde ezimali uma kungukuthi sewubonakalile ukuthi usuhlambululekile. Sivala inyanga abantu besifazana. Uyangibuka. Ubuka udokotela uMakhandlela abovu. Ngiyasho ngenhliziyo ukuthi ingakho udokotela uMakhandlela abovu la ehamba khona ehleze efuneka ngaso sonke isikhathi. Na uMagigaba uyambuka Nkosi yami. Uyambuka. Ngiyaqala ke nanokubona ngisakaza engena ngaphakathi uMagiga ingoba khona udokotela uMakhandlela abovu. Angivele ngingabe ngisapholisa amaseko dokotela. Ngiyabona ukuthi uma uthi impela izinto zakho ziyasebenza ngiyayibona impela namhlanje buku uMagigaba ngiyathwebula buku uMagigaba ngiyathwebula uyaphila dokotela siyaphila baba njani hayi no siyaphila kakhulu kuyintokozo kakhulu ke ukuthi sinawe kulesikhathi sethu samanje sixoliseke kumlaleli wethu asingenanga ngesikhathi esijwayeleke ukuthi singene ngakhona kodwa ke besaxhuma ke izinto zethu ke buxhakaxhaka uyathola la ku TikTok uyakwazi ukungena uthi uMakhandlela abovu fuze ukwazi ukuthi umthole uthi mjabulelwa mondli kuya ngiyabona 4000 namanikiniki obukayo ngiyanibingelela ngiyanamukela dokotela mfowethu ngiyazi ukuthi ke njalo ngazi lesikhathi sethu siba kuyona ke ingosi la khona sisuke sibheka izinto ezisiza abantu njengoba ke ingosi ithi sidlala ngekhuba asibingelele abalaleli sibabingelele bentokozo FM cha uMakhandlela umfaka Ngcobo bathi induku ezakhala eHawini zakhala eHawini zakhala enyameni kwenzeka inkinga bake basho njalo khona inkinga ezenzakalayo mangabe phela sesikhuluma ngomuntu osukwenze kabi owenza kabi asisebenzisa isibhamu nje nombese yes sibe sikhandlela wesiphephethe mase kuyaziyela ngoba dokotela Makhandlela ngoba dokotela Makhandlela leligama elithi Dr Makhandlela abovu linomlando omude kakhulu ngathi mangililandelela ngathola ukuthi inhlobo zonke zaMakhandlela elibovu ayilolo gijima nalo kakhulu umhlaba ikhandlela elibovu nje ingozi kakhulu kulona eqaleni nje bengilimaza ngalo ubulimaza kwathethe idlozi lathi idlozi makancane awuhlise la kule giya angithi phela ngiphethe into ezamabutho ngiphinde ngiyiphathe ezenglozi le nglozi bayithetha mase ngishaya kakhulu ngoba ngiyashaya wensizwa kithi uyabhaqabuka ngikahle kakhulu inxeba nje ngiyalibona mabe ukuthi uze wahlehla nyofa okay kodwa muze flanti ngekutshela ichezuka phela ngidlule ungami endleleni yakho ungami endleleni ngiyafisa ke dokotela sibheke ke namhlanje ukulekelelwa kwalabo abathi bona bayazisebenza ngizokhuluma nabo impela ngoba umathanda imali ngimakhile manje umakhile umathanda imali bethu umathanda imali manje ngoba ngitholile ukuthi abantu abaningi basezweni inhlanhla ibuyile ngona amaphupho avulekile akhona kodwa manje sebekhuluma ngemali sebekhuluma ke manje ngemali okay siyayibona inhlanhla siyaphupha siphupha kumnandi sambe emanzini akhanyayo umkhulu ngiphuphe ngemphophomene ngiphuphana kodwa manje yisenti alikho alibonakala phela lento yemali angithi abantu isikhathi bayayisebenza abantu bayagembula yes khona igama elithi kubambe ezingelayo okay mangakunikeza umuthi wenhlanhla mina ngithi sikhanyisela inhlanhla nje uma usuyalala endlini umboze ngengubo uthi imali ezaqhamukapi okay ngoba mina fanele ngikunika into ezokwazi ukuqhamuka othi mawuvela phambi kwabantu lezi zinto siyazikhulumisa baba uyabona simasakho umachanda imali sofaka amafutha khona engiwasho uma sithaka nje imithi yakhona siyahlakanipha kakhulu sithatha yonke imimoya kodwa ekunyatheleyo bani abantu
enyathe abantu la kade kunyathela khona abantu kunemoya Okay. esiyisebenzisayo size sisebenzise ngisho amaphepha asebhenke mayephuma lapha eyiliphu yes ngezwa ke bakuthakwa kusha kwinto yemali la kungene nemali phakathi okay manje ngingangikuthake lokho ukuthi ngeke lokho ukuthi kufike umuntu kumina athi emkhulu ke abona ke manje seziyakhaya into zami ngiyabona nginenhlanhla sindlele nje makumuntu wesifazana athi bayangishayela benzani ngoba phela inhlanhla siyibona lapho ngokukhulunyiswa mawumuntu wesifazana Ngokuvuleleka, nomuntu yes, wesilisa yes. nje mabe usho uyancokola kuba ngathi kuba ngcinywana usuke lapho sesibona ukuthi sengakunika into esonde ezimali uma kungukuthi sewubonakalile ukuthi usuhlambululekile yes fanele uqala uhlambuluke kuqala ingakho ngikhale ngaloko ngithi mina no angiyithandi khona into abayisho khona nje abanye oke wafika nomyeni wakhe yes yes indoda izocomplaina kumina izocomplaina ukuthi yona emsebenzini yapaswa ipaswa abantu besifazane kodwa kade yayifike kumina ithi ayibonwa umuntu ayifunwa kushuthi dokotela kwathi ifikile yathi engazi ukuthi abangithinta abangithinta ngase ngithi mina angizokunika into ejule kakhulu ngizokwenza ukuthi ukhanye kubantu uma sekhanya kubantu useyakhala useje ingeke azochitha kumshado wami sebengithinta kakhulu uze wahlekwa uyena wesifazane lo wakho wamhleka ngathi mina yasho le ndoda ayicabanga kahle nizoyisho ngoba lo wesifazane phela abantu uyabona seziyakhanya into zababa konke ke semumu ngomungu kwawena umkhuza ukuthi hayi baba nginjalo ukukhanya kwezinto so kulowo mzuzu ke wena dokotela ila khona ke usuke sewubona ukuthi sondela sekuyakhanya seyingakwazi nemali ukuthi iqhawulane naye imthande baba ngoba ngeke ngikwazi ukuthatha imali ngikunike yona ungazange uklineke Okay. ayisebenzi into yemali into okuthwebula izinto esisebenzisa ngisho ilwane zidla ngobani right ezithi mazibona into lapha zidlu uyazazi eyishaya inambuzane silapha zibuye nayo zenza ukuthi yonke into enemali ibe nawe phakathi yes ithaka lapha namehlo engwenya lapha namehlo enhlwathi ibona kude lenhlwathi baba okay ayibona kude kakhulu uyibona ayiphakami kanje yona ngitshela kodwa nje ithi mayikubonile into eyibonile iyibonile kenzeka ke dokotela uthola ukuthi umuntu uthi hayi mani ngiyalala ngiyaphupha ngiphupha imali ngiphupha ngishaya amagoli uBMK uju production last week wathi nje unakho ukuphupha eshaya amagoli ngathi mina udokotela uMakhandlela abovu ukhonela kona lokho kushuthi kuyasho ukuthi ukuthintane na hayibo hayi nakhokhe vele uphupha ushaya amagoli nomphupha team yakhe iwina yabo nje baphupha wena shaya namagoli yes ikhona into eyenzeka la esebeyangithinta kane babona isikhathi kodwa kulungile bazobekezela bayazi mhlambe ke dokotela ke asivele ke singene ekuthenini nangoke umuntu ke uyafisa ukuthi akhanyiseleke uyafisa ke ukuthi izinto zakhe ke zibe khanye uma kuzwe imalini ke simenza kanjani mfowethu ukhona umathanda imali lapha kumina kodwa uhamba nomuthi ogeza ngawo ngobisi okay othi nje mawuqhuma ngawo mase uqhumile ngawo mase ugeza ngobisi okay mawuqala nokuqhuma ngawo ubese ugeza ngobisi lo muthi emva mhlawumbe wenza u3 days 3 days noma 5 days kudependa lapha sekutheni masikhuluma nawe yini esiqale sayibuka okay noma sathi masixoxa sabona ngekufinyelele kona umathanda imali kuqala mhlawumbe ungayisebenzisanga lona kodwa noma geza ngobisi lapho ugeza ngawo ofika uqhume ngawo usebenzisa faka ama-100 awu5 mase ugeza ngobisi mase nginika le bhodlela lamathanda imali le bhodlela ke nemgomo nemandela nemgomo baba lifuna ukungcola okay angithi phela musabhekene nemali enye into indaba emali awukwazi ukuyibhanqa awukwazi ukuthi uthi unemali ufuna imali ngala ngakolunye uhlangothi uhamba umbatha ngubonye nabanye abantu ngeke baba ingawo ngeke ngithi mina angifuni le ndaba uthi umuntu azangibuza asathi manje awushoke mangabe ngambileke ngawo kwenza ukuthi kuzoba nani uyayona phela into ezele kumina yes uyona yes uyona ngoba manje mina ngifike ngibe nezinto kakhulukazi mina baba angiyena umuntu ohamba ogqoke ngube muvo wayithwasa okay into eyimpande yakithi le osuka nayo komkhulu manje kunezinto esitshenwa zo mawumenza lento umuntu uphinde futhi ke manje wakha into umnikala uzoba nenhlanhla uzoba nayo inhlanhla hayi indaba ukuthi ngizothi manginika izinto ungitshela ukuthi wena manje mangenza okurongi kani uyapi la musafuna okurongi ngoba phela hlala ebrongini bakho mangikutshela ukuthi sebenzisa lento uqede la noma kanjani uma geza ngobisi uyinkinga kakhulu wayenza geza ukuphela ngeke vele nginike wona uma geza ngobisi ngingakunikanga into emixwe nequnga ngoba phela ngiyazi umuntu uphuma ezonweni kungenzeka futhi uthola ukuthi uthe uhamba endleleni wakhazeka ndledla nathize kusuke kufanele ukuthi ke uhlambululeke ijule kabi indaba umuntu akangcoli kahle ngoba nake
ehambe walala nomuntu noma wayendaweni esifo kuphela Yes. sihamba phezulu kwegazi baba nje uhamba Yes. njengoba nginesigodlo nje mina lapha ya bathuka abaningi njalo ngolosihlanu ngiyahlambulula Yes. wazathi omunye hayibo ngoba nje umuntu kasho noma ethuke ensuku mhlawumbe ngimthethe ungangeni ngimthethe umuthi akulanda ngakusasa yini usabani ngiyazi mina ukuthi kuyangcola esigodlweni Yes. umuntu uhleze engcolile hayi le ndaba ukuthi ushatha umuntu ngogeza ngoba nangu bengiyesifweni hey irong ngabe lona uhleze uhamba phezulu kwegazi bangakabafayo abantu uhamba lade behamba khona ade bekhala uthola ukuthi ke sewuthatha ke sonke leso sinyama siyangamela siba ke isithiyo Yes. kuwena mhlawumbe ke dokotela ke nangokumama ukhona uthi usetafuleni uyadayisa uyafuna ke ukuthi ke impela asondelane nayo imali ngiyakuzwa ke uyawubeka umuthi ukuthi awusebenzise ke bese geza ngalo ke ubisi asibheke ke ukuthi yini enyazoyidinga ngicabanga ukuthi mefika umageza ngobisi uzowuthola nebhodlela lamathanda imali Yes. lezo zinto nje mfuthu ayisebenzisayo noma kanjani ngoba mawukuthi unetafula yes kunendlela engimtshela ngalo mathanda imali uthi uma ngabe egeza okay eseqhumile waqeda sezogeza ngawo kuphela mangabe letafula mangabe netafula uma egeza ube sefaka isigubhulana esithize ochela ngayo la endaweni yakhe yokusebenzela ayochela yes kodwa makuwukuthi umuntu osebenza ngokuthi ukhuluma nabantu online Yes. uyalukhulumisa nje kusena livule kanje yagijima inespeed ya into ethize phela ngizwe uyivula ukhuluma la umuntu osegoli yamthinta ngitshela nje ngoba umoya phela ngithi Ihamba sebenzisa ngomoya. izinto phela siyinyanga Yes, leza yes. semhlabeni angiqinisekisele lapho umlaleli ngasekhaya ukuthi udokotela uMakhandlela abovu uyinyanga ya eyinyanga eyinyangeni uyinyanga ngifuna ukuveza lokho ukuze Ngiyamthandaza. uzokwazi ukuthi Asomsangoma. asikhulumi ngasisangoma asikhulumi ngawo umthandazi Ashoba. sikhuluma ngenyanga gelekeqe inyanga le ekhumuthi ehlathini yokhunge Yes. wehluka kanjalo umehluko ukuthi uma udokotela uMakhandlela abovu uya kuyena akavele afike athi usufikile la ekhaya uzofuna into ethize nansi uthi mawufika aqale Yeah. akuhlambulule kuhlambuluka ukuze uzothi mawusebenzisa ikhubalo lakhe kube ukuthi lihlambululukile lona Nje. nawe futhi uhlambululukile ngoba dokotela into eningi engeke ngiyibone ikhalisa abantu uthola ukuthi umuntu uzoyinyangeni inyanga imnike umuthi Yebo. wokumnyanga uthola ukuthi awumsebenzeli ngenxa yokuthi uthe efike enyangeni ubekade embathe ngubonye nomunye umuntu okwesibili useyinsukwini zakhe zobusha uma wesifazana okwesithathu uzilile usesifweni vele umuthi angeke umsebenzele uma ezofika angasho ukuthi kunesimo engidlula kusona bese udokotela uMakhandlela abovu uyamhlambulula emva kokuba semhlambululile usengakwazi ke ukuthi amnyanga yebo ma umuntu usebenzisa umuthi nje umuntu esifazane kahle kahle khona into abayenza abantu besifazane errong ungena ensuku nje lento insuku yena masebuyela emthini ungena ensukwini alinde insuku zakaqede masahambe ongena emthini uthi niseqedile akaqedile phela engakaqalanga lapho kwehlambululeni kuyihlambulula yes iyashaya kakhulukazi lento ilimaze nabantu khona abantu abakhuluma emalokishini yes abangenawo umlotha la kubaswa khona okay yabo abangenawo okay lawo basenxusa sithenge isiqungu asibeke endlini asigcoba sithi ayifafaze ngaze ayihlambula asiphuze njengetiye uma kungukuthi usuka einsukwini zakhe kanti lokho ke dokotela Makhandlela abovu kubaluleke nanoma ngabe awuzosebenzisa umuthi ngempela kakhulu uma uphuma einsukwini zakho zobusha isiqunga nje usigcobe usiphuze senzele ukuthi sisuse ya lamathize abakhona ngoba iyangezeka lento likitakana igcinisa inkulu lento ngesikhathi mhlawumbe ngithi uzosuka akhululeke mase hambe yakumuntu wakhe yes uyamlimaza lo yamuntu wakhe lo ngoba umzela nethu umzela akasaboni yena uthi sengiright mina uza nethunzi liyalekana gcine kuthi mhlabe exabana nobe ethakathwa umuntu ngesichitho kube lula ukuthi yonke into yenzeke vele ke bamnyama labantu ababoni kodwa bona bazibona ngoba bejabula nje ubusho nje baba iqinise liphelelele lokuthi noma ngathiwa usebenzisa umuthi isiqungu nginaso nje mina njalo Yes. uma ngivuka ngihamba ngeshaweni ngithi mase ngiyazithela wenzela nje ukuthi kube ukuthi uhlambulule mina ngiyahlala ke baba ngoba nginemkhuba eminingi emthile engiyenzayo ngiyahlala mina ngingasimbathi
ungambathi ingubo kunezathu phela mina. Okay. Kunanezinto engiyicabanga ukuthi ngingagage make kunika. Okay. Phela kunezinto kunomuntu obulewe ozala kumina kodwa uzofuna usizo lokukhanya kodwa ubulewe yena. Kufanele uqale udile namabulawo. Akanayo le mali yamabulawo. Uzwe le mali engikhuluma ngayo ukuthi aphile. Okay. Manje yamlekelela lo nto engicabile. Lokuthi mangimenza manje angeke ngithathe into ngimgeze fast. Ngithi mangimenza ngangigeje. Ngizoyimisa ngeke iphele ngoba bengazele yona. Ngizoyimisa kuze kungene lona. Ngimtshela ukuthi emva kwesikhathi ke mothola isento ubuye. Kukhona ekumele lapha yana ngoba wena uzokwazi ukuphumelela kakhulu. Ngenxa yalamathize ahasuke indaba umuntu uhamba ngenyawo embili nje iyinkinga kakhulu ayikho lula ingakho bagcine sebelwa kuhlukena nabantu njengoba ngasho baba ngathi siyawazi umuthi phinde kusebenze nomkhosi njalo babhaka amakhekhe baba noma kwazi ubadayisa baningi kodwa akafani ubutaste ungawuzwa ama ingredients noma ngafana bese kuhluka ukubalansiswa kwa umuthi awufuni uphaphe fanele ucabange ngalomuntu ukuthi lo muntu uyabalisa uyayifuna lento enhlanhla uthi uyadayisa inhlanhla ayikho kodwa ungitshena ukuthi le emuva abalenza usiko akazange kwenzelwe umuntu futhi kwashona kwangageza utshela mina uzokhalela mina unale mali yokugcina lento kufanele manje ngizama indlela zokuthi ngoba ngiyazi amadlozi akhona akhe akhona hayi ukuthi akekho akhona inkinga abenzelwe lusha ke bomnyameni ukuthi uhamba nalo ithunzi okay uzoputshuluka esikhale ngizomtshela wona sichusha ucingo nawe siyachusha asilivula usango siya mase singaphesheya sibuye sobuya sizolungisa sizama indlela zokuthi bangenziwa kini sibuziwe imalume likhona yini ngoba phela mungenalo imalume babufana nenyongo emamba edunguze ehlathini hayi dokotela asivele ke sikhiphe inombolo asikhiphe inombolo baba mathanda imali ukhona noma geza ngobisi injalo indaba 031 065 00 86 asiphinde kakhulu lo number iyona esebenzayo 031 065 00 86 yeah dokotela ngiphinde futhi ke sibanikezele nama socials yeah lapha ungene ku TikTok lapha uthi DR Makhandlela Bovu DR Makhandlela abovu na kanjani ke uzokwazi ke ukuthi umuntu akuthole kuyona ke uTikTok uzongithola le TikTok angiseshe khona phinda ipage la ka Facebook khona ipage la Facebook la Makhandlela abovu avuthayo Makhandlela abovu avuthayo Makhandlela abovu avuthayo linzima kakhulu lifika libhubha lapha bazobona na ku YouTube ngikhona futhi bafowethu kakhulu azu YouTube neuthande ngoba awunawo lemkhuba la ke beyenza bangihekha baba angazi inyanga zini le impi mina ngazi hayi dokotela angivele ke ngifake indaba sizobuye silungise kahle nangesoteli zayo ya wonke amaphedi ulungile bathinte emafonini